Leli bhilidi belihlala abafundi. Uhulumeni useliqashele izisulu zezikhukhula ezingu-531 ebehlala ehholo lomphakathi. Ihholo beliyingxenye yamahholo angaphezulu kwekhulu avulwa nguhulumeni ukuhlalisa izisulu. Uhulumeni uthi amabhilidi anjengaleli azohlalisa izisulu kwesikhashana besakhelwa amakhaya. Akucacaci ukuthi uma sekubuya abafundi kuzomiswa kanjani ngalimndeni. Sijabule kakhulu indlela impilo besiphile ehholo bingevenzima. Especially mangama weekend besingakwazi ukulala, kuhlale kuliwa. So nje asibe sijabule namhlanje. Bese njabule ngaye sengathi ngavele ngizuke ngikhale njani qonda noba yimina ngempela lo la namhlanje. Siyabulela kakhulu. uNdunankulu wesifundazwe uthi kuzoshaya umsomluko yonke imindeni esemahholo isifakiwe endlini zesikhashana. Asifisi ukuthi kube khona umuntu wakithi ozabe esasemahholo kushaya uChristmas. Singaqinisekisa ukuthi njengamanje abekho abantu bakithi abazodlela uChristmas amahholo. Kusenjalo ithimba lezinhlekelele lilandela imbiko yezakhiwo ezikhahlamezekile emuva kwemvula zakamuva esifundazweni. uNdunankulu uthi omasipala bahlola umonakalo. Amathimba wethu wezezimo eziphuthumayo wonke ami ngomumo ukuthi akwazi ukuthi asabele ahambe futhi ayosiza abantu bakithi uma ngabe kukhona abantu abazithola besenkingeni. uDubencube uthi ithimba lezinhlekelele lime ngomumo emuva kwesixwayiso esithi isifundazwe singabhekana nezinye imvula kulezi nyanga ezintathu ezilandelayo. Bongani Gema, indaba ze SABC eThekwini.